Abazwisisi kahle ukubusela kwenkosi eyixhege elingaphezu kuka-100 weminyaka. Nginibingelele wengane zakwethu ngiphinde nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili iRadio Inkeza. Lami igama ngumfeza uNtuthu Khumalo bathi lasibona amagumede. Mbothi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela nje kulungile ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke. Awasizwa kahle isinqumo sokubuyisela esihlalweni kwenkosi eyixhege elineminyaka engaphezu kuka-100 amanye amalungu obukhosi bakwaMashabane kwaMhlabelengane. Amanye amalungu omndeni athi ke siwudidile isinqumo sikahulumeni waZulu-Natal sokubuyisela esikhundleni inkosi bangabantu bakaGumede neminyaka engu-105. uGumede wehla esihlalweni ngo-2015 uthe wazicela yena ukwehla ekhala ngokuthi usemdala, wabe seqoka indodana yakhe inkosi uSipho Sanboy Gumede ukuba ithathe isihlalo. Ekuqaleni kwalonyaka uhulumeni waZulu-Natal wathatha isinqumo sokubuyisela uGumede esikhundleni. Okhulumela ubukhosi bakwaMashabane umnumzane Phila Gumede uthe ngezikhathi uGumede ecela ukwehla esikhundleni kwabiza zonke izindlu zobukhosi besizwe. Uthe zonke izindle umbango uzicelela izisongo noMgobeni bavumelana nesicelo sikaGumede sokwehla esikhundleni. Uqhubeke ngokuthi kubamangazela ukuzwa sekuthiwa sekubuyisela uGumede esihlalweni. Kwafika bomnyango ozokubusa ngokubambisana kwezindaba zomdabu bezosazisa ukuba ke kubuyisela inkosi endala esikhundleni. Bathi bathola incwadi eqhamuka emndenini ukubadedawo ke ukuthi imuphi lo mndeni ngoba abavela abantu okuthiwa babhala incwadi. Uhulumeni awuzange uxhumane nabo, wafika nje usobatshela ukuthi usobuyisela inkosi endala esihlalweni. Ngesikhathi ungena lo hulumeni ophethe uZulu-Natal awuzange uphenye ngalolu doba, wavele wamukela incwadi. Umkhulumeli uthe uGumede kakulungele ukuhlala esihlaleni ngenxa yokuba mdala. Inkosi yayivela ikhalile kwasekuqaleni ukuthi ayikwazi ukwenza imisebenzi esize ngenxa yokuba ubuthakathaka. Manje sekwedlulele futhi nasemqondeni inkosi isiyingane ekakhulu. Umkhulumeli uSolly Doni uthe zazihlomula ngesikhathi kusaphethe uGumede ukuthi izona ezibe nesandla ekuthenini ubuyisele esihlaleni. Iningi labantu basemkhandlwini ibona babeyihlomula kakhulu ngesikhathi kusaphethe inkosi endala. Inkosi yayingakwazi ukuya emhlanganeni kwakuhamba bona, babeke baye ngisho phesheya. Kuyimanje banqabela amalungu omndeni ukuba baye lapho kukhona inkosi. Baxosha iziduna zomndeni ziyisithupha iziduna ababhala izincwadi ukuba zihoxiswe. Okhulumela uhulumeni waZulu-Natal umnumzane Bongani Ngeni uthe-ke nguGumede wacela ukuba kwehlisa indodana yakhe esikhundleni. Inkosi ithe-ke yona yayingaqondile ukuqoka indodana yayo ukuba ibe yinkosi, kodwa yayiqoka ukuba ibe yiso layo. Wayengaqondile ukuba ke ukubeka enye inkosi ekubeni esaphela. uGini uthe lolu daba lwakhulunywa ngalo emhlanganeni wekhabhinethi esifundazwe ngoJanuwari, kwabe sekuthatha isinqumo sokuba ke kubuyisela inkosi endala. Lolu daba udaba olubucayi kakhulu, kodwa ke ikhabhinethi yanquma ukubuyisa inkosi endala esihlalweni. Ingane zakwethu izona indaba ezihamba phambili esinibikele zona shisa namhlanje kwezisenkezweni.